Rokosatilibikaya. Command your day today in the name of Jesus. Speak to the day. What is it that you expect today in the house of God? Command it according to Job chapter 38. Command it in the name of Jesus. Mantoko satali broko setereba. Kishade labraka soprekete. Bayethe Nkosi yamakhosi. Siyabonga ukwehla kaMoya Ngcwele today. Siyabonga amandla ovuko today. Siyabonga inkazimulo kaJesu ebonakaliswayo today. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Siyabonga Nkosi amandla ovuko egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga imangaliso osibekele zona egameni likaJesu. Sibonga iminyango ebeyivaliwe evulwayo egameni likaJesu waseNazaretha. Sibonga ukuphakanyiswa kwebandla egameni likaJesu. Sibonga igunya eliphezu kwethu egameni likaJesu waseNazaretha. We thank you for success, we thank you for victory egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We are full of glory, we are full of power. In the name of Jesus, we declare we walk in the power of the Spirit like Philip egameni likaJesu Kristu, Inkosi yamakhosi. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We give you praise. Yababazeka Nkosi yezulu, ngcwele njalo simakade. Uyababazeka, uyababazeka Nkosi, Nkosi yezulu, ungcwele, ungcwele, ngcwele. Yababazeka, uyababazeka, uyababazeka Nkosi ngcwele njalo, ungcwele njalo. Uyababazeka, yababazeka Nkosi yezulu, ungcwele, ngcwele. Uyababazeka, uya Nkosi yezulu, ungcwele, ngcwele, ungcwele. Uyababazeka Jesu, yababazeka. Awu, uyababazeka Nkosi, wena ungcwele njalo, akekho fana na. Uyababazeka. Awu, Zulu yesimanga, Zulu yemfihlakalo, waboluluntu luwele sonweni. Ungcwele, uyababazeka, uyababazeka Nkosi, ungcwele njalo, ungcwele. Uyababazeka, uyababazeka, uyababazeka Nkosi, ungcwele, ungcwele. Uyababazeka, uyababazeka. Uyababazeka, uyababazeka Nkosi, ungcwele, ngcwele njalo, ungcwele njalo, ngcwele njalo, ngcwele njalo, ungcwele Simakade, ungcwele njalo, ngcwele njalo Simakade. We bless your mighty name, Lord of Lords, King of Kings, Lion of the tribe of Judah, great I am, the one who was and is to come, unchanging, God of all creation, the beginning and the end, Alpha and Omega. You reside in the heavenlies. You are bigger than the whole universe put together. We stand in an awe. We stand, Lord, before the throne. Sibonga ubukho bakho phakathi kwethu ngamandla amangalisayo. Sizithoba, sithuthumela phambi kwakho, sidumisa at the same time with an excitement that is exactly like the excitement of angels, cherubims and seraphims when they worship you, praise you, together with all creation that proclaim your greatness, demanding you as their designer, the creator and the sustainer. Sibonke Nkosi ukuthi uzithobile, wehlele ezansi ukuze ufinyelele kithi singabantu, sizoni, usithande unconditional, usithande eternally, usithande with love that never fails. Sithandiwe, asikwazi even nokuzithanda ngendlela osithanda ngayo, nabazali bethu abasithandi ngendlela osithanda ngayo. Siphefumula wena Nkosi uma siphefumula indalo yakho, ngoba Nkosi lo moya osuphefumulayo umsebenzi wezandla zakho ukuze impilo yethu be sustained, umphefumulo uhlale uhlangene nomzimba. Without breathing we cannot last even 15 minutes sisaphila. We thank you for the air that we breathe, for the waters that we drink, nokusigqokisa, nokuba neshelter, abanye bengenayo ishelter. Siyabonga Nkosi ukuthi sisindisiwe, sithengiwe ngegazi, izono zethu zithethelelwe. We have all the reason to praise you. You are unique, you are special, Lord, in our lives. We have confessed you as Lord, as your master, as our master, Father, egameni kaJesu Kristu. Sisindisiwe, izono zethu zithethelelwe, senziwe abantwana, wasenza amakhosi nabapristi embusweni. That cannot be reversed. There is no weapon formed against us that can prosper. Even the gates of hell cannot prevail against us. We are the mightiest because greater is he that is in us. We are the most honorable, glorified, uplifted to sit together in heavenly places. That is the highest position ever given to a creature, to be an heir together with Christ, to be the temple, the body, and Christ is living in us, and Christ is dwelling in us by his Spirit. We are one spirit with Jesus. Even death cannot separate us. When two are married, Lord, they make vows and say, "Until death do us part." But with you, even death cannot separate us from your love, Father. We are so gracious to you. We are so amazed of your love that keeps us going ever since we accepted Christ Jesus. We even enjoyed your security even before we accepted you as our Savior, Lord. Angabize Nkosi nokuza kwethu sizokhonza la kungabi religious. Kungabi ngama rituals, kungabi ukujwayela. Size silahlekelwe meaning yokuhlangana kwethu. Lithe iBhayibheli kuhle. Kumnandi ukuhlalisana kwabangcwele bemunye. Uthe Nkosi yami, we must strive, we must fight ukuthi sibe nokuthula omunye nomunye. Kungabi into esihlala nayo ukungazwani, kungabi into esihlala nayo, esiphila nayo, esikhonza nayo, esisebenza nayo, esilala nayo, esivuke nayo. Asibona abalolo hlobo Nkosi, singebona nabakuhlehlela emuva. Sikwi-camp kaDavide, winners. Lithi izwi lakho, they were getting stronger by the day. Asikho kwi-camp kaSaul, who was an enemy to David, and they were getting weaker and weaker by the day. Bawo namadlonke, sibalwe nomkhosi wasezulwini. Bawo namadlonke, we are on the winning side. The results of our winnings are fixed in Christ. We are winners before we fight. Our victory is in a form of faith, because it is victory that overcomes the world, even our faith. Father, we thank you, we bless you, Lord. Let not be as church as usual, because you are the spirit ophepheza la uthanda khona. We must hear the move of this wind called the Holy Spirit. Silalele udumo lwakho, silalele i-movement. Izwi lakho lithi before this earth was fully restored to its former state, it was under judgment. It was full of darkness. It was empty. It was covered by water. Bawo, there was nothing that lived there. There was no light until your spirit began to move, hovering over the earth, hovering over the earth, njengesikhukazi sifukeme amaqanda kaNkulunkulu engcwele, because something was going to happen. After that, the word came from you, Father, and said, "Let there be light." And then there began the restoration of the earth to its former state. Lord, we ask you again that that move must begin, must come, must be experienced again. Holy Spirit, hover over our lives, move over our lives, move even over everything that is in Jesus' name. We hungry, Bawo Namadlonge, for the move of the Spirit, because we know very well once the Holy Spirit begins to move, Bawo Namadlonge, move, Lord, over our worship, move over everything, even sound. Sikuzwe umuva nakubadlali bensimbi, sikuzwe umuva. We are hungry for your presence. Hallelujah. We want to see your glory. We want to see your glory. Size kuwe. Sifika sihamba nawe egameni kaJesu Kristu Move, Holy Spirit. We know when you move, light will follow. When you move, Bawo, there's going to be water separated from water. When you move, Bawo, there's going to be separation from the earth, and Bawo, of water from the earth. Egameni likaJesu Kristu, let every spirit be quiet before your presence and be arrested before your presence. Naba operator uNkulunkulu engcwele, since there is no weapon formed against us, Lord, in the name of Jesus, we proclaim, we decree their defeat, we enforce their defeat in the name of Jesus. In this house, Jesus reign. In this house, Jesus rule. In this house, hallelujah. He is the king. He is the king of the house, the head of the church. Egameni kaJesu Kristu. Yes, devil, your place is under our feet. Your place, remember, your place is under our feet. Your place, we defeated you, Lord. Hallelujah. We defeated you, Satan, by the blood of the Lamb. As we are going to partake of the blood, we are partaking of the defeat of the enemy. Satan and his host are defeated dismally, are defeated totally, are defeated without any restoration. Are parabo shata are judged. Bawo, uSathane is already judged. He has no power over our life. He has no power over our souls. He has no power over our bodies. He has got no power over our monies, our families, our everything. There is no power that exceed your power. You are incomparable, Lord. Even in your attributes, you are incomparable. Egameni likaJesu Kristu. As we are going to partake, Lord, of the blood and the body, that means we are the children of the covenant. That means, Lord, we are the VIPs zezulu to be invited at the table. Egameni kaJesu Kristu. Alarabo shakalalabo Tarasi. Anything that is not of the one that has given his son, anything that is against the desires of the one who died for us must vacate the place. Anything that is not of God, even our bodies, in the name of Jesus, we decree and declare. We are going to experience the power of the blood that was shed, the body that was nailed, washaywa emhlane Nkosi ukuze izifo ibaleke. I feel like repeating this, Lord, before your congregation, for the edification, for the edifying of the body of Christ, that the blood of Jesus has done it all, has paid it all, has dealt with everything. Thank you for the blood that speaks. Oh, thank you for the blood that speaks. Oh, liyakhuluma leli gazi khona liyakhuluma njengamanje. Nalarabo. The blood of Jesus. We command your presence, Lord, to be so intense that anything that does not belong to your will is suffocating right now. Asingakhonzi namadimoni. Egameni likaJesu Kristu. Thank you, Jesus. Before the presence of the Lord, before the holy presence of the Most High. Cherubims and seraphims, they worship this God that we serve. They sing, "Holy, holy, holy." Singasho three times, sithi holy. Sisho. We are joining the choir. We're joining. I feel like saying, "This is the air I breathe." This is the air I breathe. Oh, your holy presence living in me. This is we breathe His presence, bazalwane. This is the Your holy presence. That presence is living within me. And I'm desperate for you. I'm nothing. We breathe His presence. This is the air I breathe. We breathe His presence. It's our oxygen. This is the air I breathe. Your very presence Living in me. This is the air. Yes, it Umoya esiwuphefumulayo ke lo in the presence of the Lord. This is my daily bread. Your holy presence living in me. And I'm desperate for you and I'm nothing without you. That's a fact. That's a fact. And this is the bread I eat, the word spoken to me is the bread that I eat. This is the daily bread that I eat. Your spoken word, God is going to speak, because man shall not live by bread alone of this world, but by every word that comes forth out of the mouth of the Most High God. Glory to Jesus. It's my daily bread. It's the bread that I eat on a daily basis so that I can be strong, so that I can grow, so that my mind will be renewed and have the mind of Christ in me, so that I will not sin, as David says, so that I will walk in the light, because the word of God is the light, so that I will be transformed and be translated on a daily basis from glory to glory. We are in his presence, and the presence is the air that we breathe. You can even do it literally. Tell your lungs as part of God's creation. Preach to your lungs. Breathe in the presence of the Lord. As your lungs are breathing in the presence of the Lord, they won't only take oxygen, they will take healing and everything and transfer it to all the parts of your body. Singakangeni kule nkonzo, tshela umakhelwane, it's not going to be the church as usual. Expect a miracle. Expect the love of God in demonstration, expressed in your life. Yeah, because God so loved the world that he gave, he did something. He's not the type of God that keeps simple love for the sake of loving. He loves because he's getting ready to do something miraculous. Can you put our hands together in his presence? Oza, Baba Nxumalo, uthandazele lelizwe esihleli kulo, uthandazele ukuthula okuvela enkosini ukuze nevangeli lihamba, abantu basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Mandixolisele ukunimisa isikhathi eside. Malibonge igama lenkosi. So phamisa izandla nezinhliziyo zethu as umkhonzi kaNkulunkulu esihola kule nkonzo yokukhulekela izwe lakithi, in Jesus' name. Asikhulekeni, bangcwele. Ey Nkosi. Siyabonga Jehova. Siyabonga mdala weyinsuku. Siyabonga uNkulunkulu Baba wethu osezulwini. Sibonga umusa, sibonga uthando lwakho. Siyaluzwa Nkosi ligida ngaphakathi ezinhliziyweni zethu. Siyaluzwa Nkosi usibamba ngesandla, usihola Nkosi kuzo zonke izindlela zakho. Sigcine Nkosi. Hey, sigcine Jehova. Sigcine mdala weyinsuku. Hey, sigcine Nkosi. Sigcine uNkulunkulu amandla. Uthe ifa lakho Nkosi, uthe siyifa lakho. Wathi awusoze wavuma nathi, uNkulunkulu amandla. Enzela igama lakho Jehova ukuba lidunyiswe. Enzela igama lakho Nkosi ukuba umhlaba wazi wonke, uNkulunkulu amandla, ukuthi abadumisa wena nabakhonza wena Nkosi, wena uyabagcina esandleni sakho. Hey Nkosi, usho njalo uDavid uthi noma ngihamba esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba okubi, ngokuba wena Nkosi unami. Noma Nkosi izilingo zifika, kepha wena Nkosi uyamgcina othembele kuwe. Uyamthanda Nkosi obize lakhe igama. Wena Nkosi awuthe awusoze wavuma nathi, wathi awusoze wasishiya, wathi awusoze wasilahla, wathi uyakusigcina usilondoloze. Uthe ku-Isaya noma singaba bancane soze siguge sibe mpunga wena usithwele. Wathi kuJoshua uyasithembisa ukuthi awusoze wasilahla, wathi awusoze wasishiya. Sikubonile Nkosi uhamba nathi, sikubonile Nkulunkulu namandla uhamba nabantwana bakwa-Israyeli, kanjalo uhamba nathi Nkosi. Hamba nathi Nkosi, usigcine usilondoloze. Biyela amakhaya ethu Nkosi, biyela konke okuthinta igama lethu, ngoba uthe wena Nkosi noma ikuphi okuthinta igama lethu uzakugcina esandleni sakho. Wathi uyakusibusisa siphuma, wathi uyakusibusisa singena. Busisa Nkosi, busisa Nkulunkulu namandla bonke abadumisa wena, bonke abafuna ubuso bakho, bonke ababize lakhe igama Nkosi, iba nabo Nkulunkulu namandla. Thinta Nkosi loya naloya naloya Nkulunkulu namandla, ngoba uthintwe esakhe isandla Jehova akaphinde afane nakuqala Nkosi. Wathinta oMose Nkulunkulu namandla, abazange baphinde bafana Nkosi. Wathinta oDavide, wathinta Nkosi omprofeti Isaya. Nathi Nkosi phakathi kwale ndawo sithinte sonke Jehova egameni likaJesu Christ of Nazareth. In Jesus Christ of Nazareth, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, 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 Jesus. Siyabonga Nkosi, siyabonga Jehova. Sibeka izwe lethu Nkosi ezandleni zakho Nkulunkulu amandla. Siyawubona umhlaba Nkosi ukuthi wena Jehova uthembisile, wathi nxa sidumisa wena sikhonza wena, wathi masikhulekela izwe lethu sikhulekela amakhosi siyohlala ngokuthula ezweni lethu. Siyalibeka izwe lethu, sibeke uwe Nkosi ovusa amakhosi, wena Jehova obeka amaholi. Beka Nkosi abazokhumbula ukwenza intando yakho, abazokhumbula ukusho kwezwi lakho, abazokhumbula Nkosi ukuthi baphethe abantwana bakho, baphethe ifa lakho Nkulunkulu namandla. Bagcine Nkosi, baphe ubuhlakani Nkulunkulu babotho osezulwini owakupha uSolomoni, ubuhlakani Jehova owakupha uDavide, ubuhlakani Nkosi owakupha uJosefa. Makuhlale phezu kwamakhosi nabo bonke Nkosi abadumisa wena. Lihambe izwi lakho Nkosi, lihambe igama lakho Jehova, ligcwale iSouth Africa yonke, ligcwale umhlaba wonke Nkosi. Siguquke Nkosi, siguqukele kuwe Jehova, silibize lakhe igama, ngoba uthe wena Nkosi uyathokoza ngabadumisa wena. Siyabonga Nkosi, sibeke iKwaZulu Natal ezandleni zakho. Ngenelela Nkosi la kuchitheka khona igazi. Uthe siyakukubopha emhlabeni kuboshiwe emazulwini, wathi siyakukubopha emhlabeni kuboshiwe nangaphansi kwamanzi olwandle. Sibopha la kuchitheka khona igazi Nkosi ngegama likaJesu Christ of Nazareth. Mangabe kukho Sathane sitha esohamba Nkosi ichithe igazi, kuphalala abantwana bakho bengakaboni ubuso bakho Nkosi. Siyabopha ngegama likaJesu Christ of Nazareth, sigqashula zonke iy'bopho ey'the zabekwa Nkosi phezu kwaZulu Natal, phezu kwe-South Africa Nkosi, ngegama likaJesu Christ of Nazareth. In Jesus Christ of Nazareth, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Busisa Nkosi abantwana bakho, busisa Nkosi ibandla lakho Jehova, busisa Nkulunkulu namandla iKZN yonke Nkosi. Mangabikho noyedwa Nkosi phakathi kwale ndawo ozoswela, mangabikho yoyedwa Nkosi kwaZulu Natal ozoswela, kepha bonke Nkosi makugcwale kuchichime Nkulunkulu namandla, ngoba uthe umhlaba ungowakho Jehova, nezwe nokugcwala kwalo lingokwakho, negolide nesiliva lingelakho. Siyalihlwitha amandleni obumnyama, siyalihlwitha embusweni wobumnyama, siligcwalise iy'tsheni zabantwana bakho abadumisa wena nabakhonza wena nabafuna ubuso bakho. Maligcwale lichichime in the name of Jesus Christ of Nazareth. Kungabikho noyedwa oyophinda swele Nkosi, ngegama likaJesu Christ of Nazareth. Udumo namandla nenkazimulo nobukhosi nobungcwele. Bungobakho Nkosi, bungobakho Jehova, bungobakho mdala wezulu nomhlaba. Siyabonga Nkosi, sibonga umusa, sibonga uthando lwakho, sibonga uNkulunkulu namandla ukuthi uphinde wasipha leli thuba. Sizohlanganyela, sizokudumisa, sizobabaza inkazimulo yakho egameni lika Jesu Christ of Nazareth. Amen and amen. We can be seated in the presence. Can you greet your neighbor and say shalom to him? Okay. We thank God, we thank Him. Masibingelele umphathi wohlelo bakhumalo, abantwana basihola enkonzweni yengoma. uNkulunkulu uhlala engomeni yakhe uma abangcwele bemdumisa ngomoya nangeqiniso. Sibingelele ubaba we-leadership nabasizi babo abasihambele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ibandla lonke likaKristu Jesu siyabingelela. Angiphinde, siyabingelela. Okay. Ngibingelele kakhulu umama wethu, my sweet loving wife, umama uMahlaba. Angazi kuyafika nje ukuthi kimi ukuthi ngithi ake sibonge uNkulunkulu ngaye ngokuhlanganisa izandla simbonge. Mhlawumbe abanye ababonanga ukuthi kunjani la emnyango. It's flowers all over. Imbali zinhle zitshaliwe. Yesterday bekutshalwa la imbali ukuze kube kuhle endlini kaNkulunkulu. And two people were doing that. Umama Hlaba nomfana osiza lapha ekhaya ngengadi. Ngimlethela ulale ngalele, ngimlethela before that bebeyothenga no babu Nxumalo konje, yebo, beyothenga imbali. Ukuze ngosuku olulandelayo bayitshale la enkundleni kaJehova kube kuhle. Ngimlethe ekuseni yesterday. It was between 8 and 9. Yena ubefuna ukuqala ngo-7 ekuseni. Ngize ngamlanda la something to 6 in the evening. Ebhizi egqoke isigqoko sakhe, efake nezibuko zelanga, ephethe ifosholo. Wathi angikaqedi mngeni wami, kusafuneka sitshale nakwezinye indawo. Sengithi ke kobaba lapha leadership, angikaze ngiyibone nje emabandleni onke la kwakhona ukuthi umama ebesibheka ukuthi phela uzoba uCinderella abe uQueen. You see, abe yilowo muntu ongathintwa. Umbuzo wami uthi sishaya izandla noma siyafunda noma sigcina la ezandleni noma siyafunda? Uyamcabanga u-9 to 6 in the evening uthi isikhathi esingakanani leso? Wakubeka phansi ukuba umfundisi, waba yisisebenzi. Akashadile nami kuphela, ushade nobizo lwami. If it was not for such a woman, akube isifundo nakuthina sonke. Nami ngabe bengila bengibanjwe umsebenzi ekhaya, ngoba ngiyathanda nami ukuzibambela. I remember siqala umsebenzi e-3:30, ama-office onke akhona ayifakwa ama-tiles. Ama-tiles ayifakwa mina, ngiwafaka ngeglue, sengigcwele iglue yonke indawo, ngoba ukuba umfundisi akusona isikhundla, inkonzo. Uthi uJesu ufuna ukuba mkhulu la kinina, anihole, akabe isisebenzi kini. So umama Hlaba ke uyibambe ngakho ke unyaka ka41 lo emsebenzini kaNkuluNkulu. Uqale ngo84, if I'm not mistaken. Lo nyaka ka41 uNkulunkulu wamshisa umsebenzi. Ngiyanibongela bazalwane ngokuba nomama onje. Asilibale ukunikhulekela. Ngifuna ukusho lokho, noPawulos uyakusho. Iwashi licushwa u4 in the morning. We have to pray for you people. Ngiyamusho nje u4 ngamabomu, ngoba kuthiwa sinikwe itask yokwelusa imphefumulo yenu day and night. In many occasions uNkulunkulu alipheli isonto engashongo ukuthi awulali namhlanje, and ngisimanga ngivuka ngifresh uma ngalalanga, ngenziwa uJehova. Kusuke kukhonto enkulu kevinjwa yonke. Angiqualify kumala phambi komsebenzi kaJehova ngingaqalanga ngama phambi kwakhe kuqala. Angiqualify. Ngicela utshele umakhelwane ukuthi uJesu ezulwini uyasikhulekela. Mtshele noMoya oNgcwele ephakathi kwethu uyasinxusela, ley'nceku zikaNkulunkulu ziyasithandazela, nebandla likaKristu all over the world liyasithandazela. Nathi simele ukuthandaza, sizithandazele, sibathandazele. Ngifuna sibone uJesu namhlanje. I'm being moved emotionally indlela uNkulunkulu angithanda ngayo. Akulula ukuthola umfazi. You need to pray, seek guidance. And ngenzela nalabo abangakashadi, uyatholakala umfazi enkosini. Uyatholakala. It's not going to be church as usual, bazalwane, kule nkonzo yesidlo. Ngicela simbone uKristu, sibone igazi lakhe on the cross, shed by Jesus Christ for our sin. Bese sibona igazi lakhe at the table. Or you can say on the table, but I like at the table. Igazi elilodwa but in different categories. Awuqualify ungena ube nesabelo egazini at the table ungadlulanga egazini on the Mount of Golgotha from the cross. It is the very same blood. Ngalinganisa last time ngathi uma kuzodliwa kunamanzi asendishini namanzi aseglasini on the table. Indishi yokugeza ayibekwa etafuleni. Amanzi okuphuza ayabekwa etafuleni. Uma ufika uyisoni uvaya eGolgotha uthola igazi elikuhlambululayo kuzo zonke izono. Before uye etafuleni lenkosi lona alizihlambululi izono, as you can see ukuthi kubhalweni endwangweni. He remembers and do it in remembrance of me, not there. And babili abantu abaya kuleya ndawo. One, umuntu ongakaze ahlangane noJesu. Ufika ahlanjululwe izono zakhe, zithethelelwe izono zakhe, athole ukuthi alungisiswe ngalo igazi. Aphume ekufeni angene ekuphileni. Kubaleke nezifo, kodwa kubaleka izono kuqala bese kulandela izifo, ngoba izifo zize ngesono. So kufuneka kuphume isono bese kulandela nesifo. Uma ngabe kuphuma isifo, isono sisale, ingulube isele izophinda izale amanye amachwane. Ingakho ke uDavid ethi, mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makulibonge yena owenza qala ebesenzani futhi. Yeah, that's how he deals with sin. His word has the blood. It's a living word. Mayikhuluma nomkhiwane kusha izimpande before kushe ngaphezulu, baze babona ngakusasa mabedlula ukuthi nangaphezulu sekushile, ngoba kuqale kwasha ngaphansi ukuze kungaphinde kudle muntu. So that's how God deals with our problems. Ushisa impande ukuze ngaphinde kumile okaSathane lapho. So oqala ongazange ahlangane noJesu ufika ahlangane noJesu, abuyisane noNkulunkulu lapha, bese kuba umntwana kaNkulunkulu. Kezwa ingakho uJohane ethi, bantwana bami, ngiyaniyala, ukhulunywa nabazalwane, ukuba ningoni. Kodwa makwenzekile, why kusho njalo? It's because i-perfection is not yet in our souls and our bodies. I-perfection is in the spirit that is born again. Uyabona ke, so kuyenzeka iphutha lenzeke. NoJakob uthi uvuma mani isono omunye komunye, uyabona. Aphinda athi uJohane ke chapter 1 lapha ku verse 8 9, uma sithi asinasono siyazikhohlisa. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile, yabona ziwuthule izinto ukuthi asithethelele izono zethu, lithi negazi lakhe, not lapha etafuleni la phansi kwesiphambano, lisihlambulule kuko konke ukungalungi. Kusho ukuthi babili abantu abeza la, abangakaze basindiswe nase besindisiwe, but endleleni behamba kwakhona izinto ezenzakalayo ezidimanda ukuthi bahlambuluke, ngoba banethemba bona yilona elibenza bahlambuluke. Abahlambulukeli ukuthi babe nalo, bahlambulukiswa ukuthi banalo. Uma ngithi ulungeke mntanami, kusasa siya eGoli, siyasuka ngo-6 ekuseni, noma ngashongo ukuthi akageze, kodwa amazwi engiwashilo amshiya nethemba lokuthi kusasa uye eGoli. And ke ukusa kwaziwa uye upolisha icathulo, ungazange ngithi akayipolishi, mina ngithe akalungi, ebese yakwishawa geze, ngasho ukuthi ageze ngensipho, ngizange ngisho lutho, ngithe akalungi ngoba ngiyamthatha. So bonke abazohlwithwa, ngoba uJesu uyabuya, bafane naye, bayihlambulula. Akagezeli ukuze ngimnike ithemba lo mntwana, ugeziswa yithemba lokuthi ngithe siyahamba kusasa. Abanethemba obabona bengahlali nento esifubeni, bangahlali bezonda, bengahlali ngokuthi usengixolela uNkulunkulu, angimphiwe nje usibani bani, angimthandi usibani bani, ngeke ngimxolele over my dead body. Ungambeki kwabanethemba umuntu osho njalo, uyasiphelezela uyimpelesi, akayena umakoti. Sicula nami chorus, kodwa uyojika emasangweni mase singena kwi-honeymoon noJesu. Iy'mpela esasingeni zona kwi-honeymoon. Ngicela ubuza umakhelwane, ungumakoti kaJesu noma uyimpelesi ephelezelayo? Mphendule phela nawe uthi ayazi angazi. Umbona lapho umuntu onethemba, Christ in you, the hope of glory, othenjisiwe ukuthi mangibuya siyahamba mntanami, and you'll have my body exactly, uzokhazimula njengami emzimbeni. Uhamba nje emhlabeni unethemba. Umuntu onjalo izinto zomhlaba zikwazi ukumbamba, akanaso isikhathi sokuba nama-moods, ahlale ehlinile kuzokushona ilanga, ngoba kuthiwa hlala ulindile, uzithibe ukuzikhuleke, ukuze ube nesabelo loku-escape izinto ezizayo phezu komhlaba, ume phambi kwesihlalo sobukhosi lingashoni ilanga uthukuthele, noma ukuthukuthela kwakho kungcwele. Abantu masithi lingashoni ilanga bethukuthele, bacama ukuthi sisho lokuthukuthela ukuthi uthukusa bani bani. No, akona lokho. Kuyenzeka ingane yeqe umyalo oyitshele yona noma ubuyithumile, ilibele ukudlala, noma njengoJesu nje wathukuthela ngesikhathi bengavumi ukuthi abantwana, wathukuthela ngesikhathi ethempelini kwenziwa yonke into e-wrong, kodwa zange athukuthele mayithelwa ngamathe, ebethelwe esiphambanweni, wathi, "Baba, baxolele." Manje sithatha lokho ukuthukuthela kokuthi ubani ongithukile noma ubani ongenza ukuthi, bese sikwenza ukuthukuthela kokuthi ngigade nje ukuthi ilanga lingashoni. No, lolo hlobo lokuthukuthela kuthiwa lilahle, kuthiwa uhlobo lokuthukuthela oluhlala esifubeni sesiwula. Kuthiwa kulolo hlobo lokuthukuthela akukho ukwenza okuhle, ngoba nenhlambi iyaphuma. Mawuphazamisa umuntu nje emgwaqweni, ukwenzani lokhu, kufuze unyoko, uyabo, ubusithi, "Hey Nkosi yami, sengiyaxolisa, sengithuka umuntu wabantu." Manje akukhulumi ngalokho okuthukuthela. Yebo, mathiwa lingashoni ilanga, akushiwo lokho, kusho lokho okulungisayo ukuthukuthela, ukuthi ke noma ke uthukutheliswe ukuthi ubuleli inkomishi, uthukutheliswe ukuthi izitsha zilale zingageziwe, uthukutheliswe ukuthi izitsha kade umtshele ukuthi zingalala, amaphela azolokhu ejwayela la ekhaya. Kuhle lokho lokuthukuthela, kukhombisa ukuba serious kule ngane ukuthi awudlali nje ubukhuluma. But nakho lingashoni la. Kona lokho kanye impela. Hhayi-ke lokho okunye kokuthi kwenziweni kuthiwa lahlani ngoba kuyamcima umoya oyingcwele anga-operate, kuyamdabukisa umoya oyingcwele, kuyamkhalisa umoya oyingcwele. Lokho kuthukuthela ku-selfish, kuchaza ukuthi awukafi kanye noKristu kahle, usaqulekile. Umuntu ofile noma ungamthela ngamanzi ashisayo akanyakazi, umthela ngamanzi abandayo akethuki. So asiqulekile noKristu, sifile kanye noKristu. And ukuze ukufa kukabili kokufa noKristu, khona ukufa okuyi once off, but in our souls, in our psychological part of us, our emotions, kuthiwa we die daily. Kuthiwa ngisho imizimba yethu, as we present to God as a living sacrifice, it is a reasonable service. Kusho ukuthi it is the service of the renewed mind. You die daily ngesikhathi kuvuka ubuwena, because abuvuki kuyi-born again spirit ubuwena, buvuka kwi-psychological part. Ingakho sifrequent ama-psychologist noma sesisindisiwe. Ngisho ukuthi ku-wrong, ngoba there's a problem with my soul edinga ukudliswa izwi, ibe renewed by the word. Iyona ndawo ekuthiwa sembatha umuntu omusha, kusuke kukhulunywa ngaleyo ndawo. Akadingeki umuntu omusha in your spirit, because your spirit is a new creation. In your spirit, as Christ is, so you are in this world. Now in your soul you are developing, you are growing, you are learning, you are being taught so that you can grow until you are spiritually minded. Kuhlangana la, not carnally. To be spiritually minded, it's when your mind is under the influence of the Holy Spirit. To be carnally minded, it's when your mind is under the influence of your flesh, amakakade akho, into okade uyiyo ungakasindiswa, udelela. So ayifi total lo ndawo, imane ivuka igade nje ukuthi mangabe ungaphili kwezikamoya inyama izothatha over. Ingakho ekuthukutheleni kwethu kuthiwa uSathane uthola ithuba alinikwe yithi, ngoba sithukuthelela aze lashona ilanga. Asikhulumisani la singabazalwane esishadile, sicula nalokho okungakhulumisani. Avula ubaba inkonzo ngomthandazo, so ucela ubaba umhlabathi asivulele ngomthandazo. Baba, siza kuwe, akekho njenge athi umfazi ekaze usithatha phi isibindi sokuthandaza, siphuma endlini singakhulumisani. Awusafuneki lowo mdlalo, uJesu uyabuya. We must die daily. Asikwazi ukungena etafuleni lo wafayo singafi thina. Asikwazi ukusingena emzimbeni kaKristu sibe nabazalwana abawumzimba kaKristu esingabathandi, kodwa sidla bona la. Awazi noma uma uthatha esinkweni uthatha kumzalwane ongakhulumisani naye, awazi. Iphutha elikhulu uma ngabe kunomzalwane eningezwani naye, kufuneka uyilungise manje lonto. Uma nje kunomzalwane enixabana, nisebenza nishanela la, noma kwenzakalani yonke into, i-catering la, anizwani, nishayisene, kodwa udla uyadla lapha futhi nawe, kusho ukuthi awukwazi ukwehlukanisa umzimba kaKristu. Itafula lenkosi akulona abantu abahlala nje bengakhulumisani, bengezwani. Asikwazi ungezwani sumndeni waphakade. You are my brother forever, you are my brother throughout eternity. Ukuze ngibone ukuthi uzelwe uNkulunkulu, ngizobona ukuthi uthanda umzalwane ombonayo. Right, awusifundele Mqungebe, ma ungakhona usifundele, Nkosi, uma uyiphethe into zakho. Noma ke sicela babukhumalo, whoever. First Corinthians chapter 11 from verse 23. Ningisize ke kusheshe yonke into, but kunento uNkulunkulu afuna ukuyenza namhlanje kule nkonzo. Konje esingaka kule nkonzo la, siyekele ephasika nje. Eyokuqala ngithi uzoyibona ukuthi eyokuqala konke uzoyibona namhlanje. First Corinthians chapter 11, Now. verse 3. Engakafundi umkhozi kaNkulunkulu, ake ngiyiparaphrase nje lento, ngiyilungiselele before sifunde. Sidla ngokuthi inkonzo yokuvulela abantu abafuna ukungena embusweni siyenze ma sekuqeda ukushumayela. Today soqala ngabo before singene esidlweni. Why ngisho njalo? Uma ekhona la endlini othi uyasamukela esipho sikaNkulunkulu esinguKristu, noKristu uyasamukela isipho esivela kuyo esokuphila okuchichimayo nesipho sokubuyisana noNkulunkulu, ngoba kula kuKristu. Lo muntu o responda positively kwi invitation na kwi proposal, ngimi njengo Eliezer, uEliezer uMongcwele, but ukhuluma ngami. Ngizokhuluma nawe Rebecca ukuthi uyafuneka kwaAbraham, indodana yakhe ifuna umfazi. Bazokubuza bakini bathi, "Uyahamba nale ndoda na?" Uthi, "Ngizohamba nayo," ngoba kufuneka uzivumele ngomlomo wakho le ndoda. Awukho umshado umakoti engashongo ukuthi, "Ngiyalwamukela uthando lwakho." Once uvume isipho somusa esokuthatha othulini siyokuhlalisa namakhosi, sikuthathe odakeni sikubeke edwaleni, uthola igama elisho ukuthi ngukulunga kaNkulunkulu, ngumntwana kaNkulunkulu, uyindlalifa kanye noKristu, uphumile kufeni wangena ekuphileni, uphumile kwi-judgment wangena kwi-righteousness, kwi-justification. There is now no condemnation because you are justified, just as if you have never sinned before God. Then you'll come here kwi-altar lasezulwini and then nakwi high court, the judge is becoming the savior. The judge is releasing a verdict which says, since you have believed or received. Are you listening to me? Like Ruth owamkelwa into the nation of Israel, and nakhona ezizweni eziwu-12 washuthekwa esizweni samakhosi engowezizwe. That is what is going to happen to you. Uzothathwa kwaMowabi, uzothathwa la uzalwe khona, wazalelwe esonweni, uzozalwa kwesibili, uzalelwe ebukhosini basezulwini. Uzoba uRuth oshadele kwaJuda. Endlini yamakhosi. UJesu ingonyama yomndeni kaJuda. Not kaLevi. But kwaJuda. Kuthiwa iscepter noma induku yobukhosi will never depart from the house of Judah. It's an invitation ethi noma izono zakho zibovu uzasixoxe. I'm going to tell you the good news. It has been paid in full. You are already forgiven. Bese kusele wena ukuthi ureceive a forgiveness. The blood has spoken very well concerning you. Once uvume igazi lakhe likuhlambulule, immediately uzalwa kabusha, uyaqualifya lapha. Hayi, kufuneka ubhaphathizwe, into zethu zasemasontweni lezo. Hayi, kufuneka ubhaphathizwe kuqala, awukwazi uvela ungena esidlweni ungabhaphathisiwe. No, bekufuneke ke naleya ndoda eyayisesiphambanweni, kuthiwa before siye paradise akudlule ngapha ngasemanzini. Ukwamukela uJesu yisango, ukuya emanzini amaningi ubufakazi bokuthi kwenzekeni in the spirit. Ngesikhathi ungena so uthi ngifile kanye noKristu, ngiyanitshela njalo umhlaba ndini, kodwa uthinta umhlaba owamanzi ukuze udaba luzwakale emhlabeni wonke ukuthi you have dedicated your life to Jesus forever. It's another step of obedience ukuthi uye emanzini. Ekunika ke manje ukuthi ube bona fide member yebandla locally. Ukuba i-bona fide member yebandla universally ukuthola ngokwamukela uKristu. Busushayiswa imoto la ungene paradise. Same time. Few minutes umvumile uJesu. It's an event, you are born again, you become a new creation. You become the righteousness of God. That is why I said it's going to be the church. It's not going to be the church as usual. Uma ngabe khona la endlini othi ngiyalifuna leli tafula. Kodwa sengizwile ukuthi kudlulwe endishini qala. Kungakayiwe eglasini. Indishi yokugeza izandla same lamanzi aphuma ku same tap. Kodwa aseyitsheni ezingafani. So asigezi izandla eglasini. Leli gazi esiliphuza la alona elosihlamba izono. Lithi asihlambuluke before singene kulo. Ele fellowship, ele remembrance, ele announcement, simemezela sochaza lokho. Ukufa kwenkosi ma nidla niphuza nidla emzimbeni wami niphuza egazini lami niyamemezela. And sizobachaza labantu esimemezela kubo. Woza ke endishini uzogeza. Zisulwe zonke izono owazenza. Kusulwe nesono. Nanti iwundlu likaNkulunkulu elithwala lisuse isono, not izono. Izono zisuka ngegazi likaJesu Kristu, but lincothula isono esiyimvelo ukuze kuhambe izono. Izono yisenzo, isono yimvelo. Uma ubona ngenza lokho engakuthanda kusimini, kodwa isono isihlala kimi. Wenziwa isono not izono ukuze senziwe ukulunga. Once uvumele invitation uzobona isimanga kuzobe kuqala ngawo. Ever since 2013 asikaze siyenze lento. Izoqala ngawo. You are going to break i-Guinness Book of Record yasezulwini now. Kade ngitshela ngoba uNkulunkulu nginika inkonzo kuzohlangana all over South Africa young pastors from different affiliations. God has sent me to them. So khuluma nabo online either ngeZoom or whatever. But so besikhuluma every week, there's going to be a day. Esobe sikhuluma nama young pastors, even nokuhlala kwabo nabafazi nabasazothatha abafazi. And i-theme enkulu is to go back to the drawing board, meaning go back to the principles, to the sound doctrine. Ake sibuyele ezwini. Manje lento engenzayo la, uma uhamba ngenqubo yesonto uzothi hayibo, azothi esindiswa nje bese engena isidlo engabhabhadisiwe. Izinto zethu sasikhuthaza abantu ukuthi bakhuthalele ukuya emanzini amaningi ngoba ngeke bakwazi ukudla bengayanga emanzini amaningi. Sasikhuthaza, but uNkulunkulu unendlela yakhe enza ngayo. Nenze sure, bazalwane, ukuthi niyayibamba lento enginitshela yona. Ngeke sinike sinenzise into engekho ezwini lenkosi, angeke sikwenze lokho. I remember ngiyogcoba omunye umzalwane eShowe ukuthi abe umfundisi, ephethe into zakhona ke ezinye zazingamafutha ke, ngoba naphela uyakufunda eBhayibhelini ukuthi amakhosi abegcotshwa ngamafutha nabapristi bebegcotshwa kanjalo, but in the New Testament asiwasebenzisa amafutha ngoba usekhona uMoya oNgcwele and ipattern sinayo encwadini yeZenzo. Uma ekhululwa uPaulus noSilas beye emsebenzini, abagcotshwa, bagcotshwa ngokubekwa kwezandla. Ngicela ke besides ukuthi sethembeleni uNkulunkulu wenu ngokuthi asizonika into engekho ezwini. Lokho ngokusho ngoba nami ngithemba uMoya oNgcwele nemikhuleko yenu ukuthi ningikhulekele ukuze kushumayele ivangeli njengoba kufanele, futhi ngingathandisi nina, futhi ngingashumayelelisisi ukuthi ninikele, ngithandisa uNkulunkulu kuphela. Ngeke ungithenge noma unganginika 1 million. Uma udinga idiscipline, ngizokudisciplina ngithi usibani bane bazalwane, ngoba lokho kusothandweni, kusenqubeni yezwi. Fune ngikudiscipline kade ungiphi 1 million, ngikudiscipline ngoba uma ngikudiscipline ngikuthatha njengomntwana wasekhaya. Uma ngingakudiscipline, kusho ukuthi umntwana wesihlahla. Bonke bengisebenza nabo ethimini, together we were close to 30 members of the team. Abesilisa babe we were 21, babe 11 abesilisa, nobaba wayesihola ke emvuselelweni. All of them has gone to be with the Lord. I'm the only one left, njengoJohn kubafundi nabapostoli bakaKristu. Why? Because he was pregnant of the book of Revelation. As God has given me umthwalo ngencwadi yesambulo yokuthi uJesu uyabuya. Funeke nginipholisheke, uMoya oNgcwele ongumatron of honor angisebenzise ukunihlambulula ngesigezo sezwi ukuze uJesu anipresente to himself as umakoti without spot and wrinkle. So ngivumeleni ke nginilungiselele umshado omkhulu esiya kuwo. Inkonzo iqala ekhaya. Ningabe uamen la kanti uamen akekho endlini. Futhi ningasixabanisi namadoda enu, nisinike imbeko enkulu kanti eyamadoda leyo mbeko. Thina silandele emuva, amadoda yenu ahambe phambili. No, amen. Ngiyamuzwa ukuthi ushone phansi. Ku-right kanje, ku-right kanjalo. Uma ekhona, ngoba sifuna ukungena naye etafuleni now, ongakayilungisi indaba yakhe noJesu, osafellowshipa nathi ngoba uyayithanda inkonzo kodwa akakasithathi isinqumo sokuyinikela. Kwakumthetho kwaIsrael ukuthi abantu abazongena enkonzweni yePhasika, ngoba kwakufuneka likhunjulwe njalo iPhasika kwaIsrael, kuthiwa abantu abangaqualify ngabantu abangabona abesizwe sakwaIsrael. That's number one. Number two, ngabantu abaqashiwe, abayisebenzi la kodwa abangazimbandakanyile nokuba babe ingxenye yesizwe sakwaIsrael. Bese kube khona abasizayo njengengcezu kaAbraham, baze bazala abantwana khona la, abathengiwe, not abaqashiwe phela, abathengiwe to be slaves or workers. Leli gama lithi slaves singalithathi, singazami ukuba politically correct, silitolike ngama slaves ase-Afrika. No, kwakunomthetho kwa-Israel ovela enkosini ukuthi islave masiphathwe kanjani. Kwaze wakhuluma uPaulos, mawufunda incwadi yabaseEfesi neyabaseKolose, ukuthi abaphethe, omaster o amaboss noma lo oqashe noma onesebenzi, asiphathe kanjani. Mawufunda incwadi kaJakobe, uNkulunkulu uthi, "Ngiyasizwa isikhalo sezisebenzi zenu." Isikhalo, izisebenzi zenu zisebenza kakhulu kodwa nizinika okuncane ongafanele. Ingcebo yenu iyona ezobolisa amathambo enu, kusho ukuthi nizosheshe nife, ngoba kule ngcebo eniyiqoqe lapha naye accumulator niyenze at the expense yokuba faithful kwizisebenzi ezinikhiqizelayo. Uthi ukukhala kwazo-ke, ongicama ukuthi inyunyana noma zikhala ngendlela yazo, kodwa ukukhala kwezisebenzi ngoba inyunyana ziphethe kuyafika kuNkulunkulu. Ukusebenza kwesisebenzi sakho lapha, sisebenze sijuluke, sibe nzima, sibe njeya, bese usinika u-R2. Akukho biblical. Kuze kuyofika ngisho kwi-fasting, kuthiwa awufanele kungena nakwi-fasting uma umuntu ocindezela iy'sebenzi zakho, zikhale ngawe, khiphe ney'nhlamba, uyithuke, wenze ukhulume noma kanjani, ngoba encengile lo muntu wabantu. Tshela makhelwane, it's not the church as usual. Le ndawo le, ngivumeleni ngiprofethe, ubaba uMadlala wase Pretoria, there's much entshumayelweni yakhe ayikhuluma prophetically concerning this place. Le ndawo siyibizwa nge-mountain, nge-house on the mountain top, ukuze ikhanyise yonke le ndawo. Le ndawo esikhonzele kuyo eThekwini siyibize ngokuthi i-upper room. There's something nge-elevation yaleli bandla, khona into eziya phezulu. Jesu Kristu. Now I'm expecting to be more than what I am, times two, times three. You will see signs, wonders. uNkulunkulu enza things that are extraordinary ngabantu aba-ordinary, bengekho ordinary. Every type of healing oyicabangayo. That's why makufika kwi-gift of healing, ibizwa ngama-gifts of one thing. All other gifts kuthiwa i-gift of wisdom, gift of faith, but makufika kwi-healing kuthiwa gifts of healing. I-ministry at my operator, i-operator in many gifts. Kube khona nje ospecializayo, kodwa ma ingekho lo specializayo, ngoba kungaye lo moya asho sonke, ma ingekho uspecialist ekwaziwayo ukuthi ma ngabe kunje sithi ngusibanibani, uma engekho kodwa ukhona uMoya oNgcwele yena. Sizofundisa ke ngalonto futhi nizoyi-operator phambi kwethu, sinifake ama-practicals, nize nama-testimonies. Ingakho sihlale sithi this is just the first phase yale building and it's not the only one. If Jesus tarry, angabuyi manje, there's much to be done. Singena kwi-second phase njengoba sithi 11th year, singena kwi-new decade yokuthi lento kade imila ngaphansi ithathe iy'mpande izodubula ngaphezulu njengebhambu. Now allow me, Ruth ohleli lapho, to invite you into the kingdom that can never be shaken. You will be another woman, another man. You're going to be called the new creation. Into endala, amabhadi namashwa nento wazi-inherita kini emndenini okuzalwa ngokwegazi zizoshabalala uma ziyenza impilo yakho yabanzima, noma uyintandane kuzophela umntandane, because you will address God as your father, and he's the father to the fatherless. Kofuneka ungivumele ngithi kuwe, your sins are forgiven. One, ngivumele futhi ngithi, take up your bed and go. Take up your bed and go usho ukuthi be healed in your body. Why? uDavide uthethelela zonke izono zakho, aphilise zonke izifo zakho. Likuphila kwabalifumanayo, that is the salvation of the inner man, nempiliso enyameni yabo yonke, that is the healing of the body. So kwenza i-double job masufike la, asuzokushiya u-half serviced. Izono zakho zothethelelwa nezifo zikushiye manje, noma amahlala khona azoncibilika la. They cannot stand the cross, they cannot stand the blood of Jesus, they cannot stand the power of the word, they cannot stand the love of God. Maye khona noma bemunye, izulu lizohlokoma ngaye, eze phambili, ashaye step noma oyingcwele ehambisa uRebecca kuIsaac. uNaomi Kikisa, jabula, meme. Ungakulingi usale ucabanga lokudebate nengqondo yakho, ayizukusandawo. Into enje ayifuni ubuza inyama negazi. Yabona uma ngithi nayo inyoka phansi kwa njengoba uhleli esitulweni nje, nansi inyoka isongile, uzothi akafiki. Ngizobe ngibone mfundisi akafiki. Kuyafika njengoba ngikutshela ngithi nayo inyoka ngaphansi, sekufika kona-ke. Ungayenzi bukhuni inhliziyo yakho uma ulizwa izwi le-invitation. It might be too late. Asiphinde sishaye izandla ngale mphefumulo siyambongela kaNkulunkulu. UNkulunkulu moya ingcwele unenza izinto engakaze yenziwe kuleli bandla. Liqopheni phansi lolu suku ngasindiswa ngesikhathi kukhunjulwa inkosi ukufa kwayo nokubuya kwayo. Mama Hlaba ingangawe awubahole kulomkhuleko. Let me tell you this ke. Maniqeda senenze zonke intelo zakhona bazonithatha banisengela. Manibuya lapha mase kungenwa la seniyangena la. Yeah. Seniyangena. Hawu ngoba ngisewukuthi nokuthi ngisahlula. Iprocess leyo nathi sisaprocesswa sisindisiwe nje ingakho sifundiswa ngoba siyaprocesswa. So, but the fact remains now ukuphila kwenu ngesikhathi nivuma uJesu ikhonto ethathiwe kwathatha ukuphila kwenu kwawufihlwa noKristu kwezasemazulwini indawo. Umntwana akazalwa athe ezalwa bese egijima ayikho lonto. Usindisiwe umntwana kaNkuluNkulu uzelwe. It's your spiritual birthday. This one. Mawuthanda ungayenza nje ushe ekhaya. Uthenge ikhekhe wenze yonke into. Bacabanga ukuthi uthengela le yokuzalwa kwakho biological. Kanti uthengela ukuthi ngomhla ka-18 angithi? 18 ban May 2025 ngazalwa ngokwaphezulu. Nizosho lamazwi emva kwami siyanibongela ngoba zimbili insuku ezigijimayo empilweni yomuntu ilolo lufuna ukufika kuqala usuku lokufa nosuku lokusindiswa. So ke siyanibongela ukuthi kufika usuku lokusindiswa lungakafiki lokufa. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Sizobalekelela abazalwane nikusho lokhu enizokusho kusuke emazantsi enhliziyo. Baba ngiyabonga umsebenzi ongenzele wona okuzambula empilweni yami. Ngibonga izwi lakho elidalayo. Uzambulile namhlanje unguNkulunkulu wokukhonzwa. Ngiyabonga Baba ukuthi ngingakafi kufika usuku lokusindiswa. Ukufa kusenamandla phezukwami. Ngegama lika Jesu ngiyabonga Baba. Nansi inhliziyo yami ngiyayivula. Ngiyamemukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Kusukela namhlanje ngithatha isinqumo sokukhonza noma kungathini. Angisabuyele emuva ngegama lika Jesu. Yonke imimoya neziqalekiso zemndeni azisenamandla phezulu kwempilo yami. Sengisindisiwe ngumntwana kaNkuluNkulu. Ngiyabonga Baba ngegama lika Jesu. Ake sikhuleke sonke. Baba siyabonga egameni. Lika Jesu Kristu Nazareth ongcwele. Nansi lemphefumulo, Heavenly Father, baphunyukile njengenyoni ogibeni lomcuphi, ugibe lwaphukile baphunyuka. Sibonga Baba wethu namandla wonke ukuthi umsebenzi waseGolgotha awubanga yize. Sibonga ukuthi kumanje izulu liphakeme limi ngeenyawo. Siyabonga Jesu ukuthi ubuka izandla zakho ezimanxeba ukuthi akubanga yize ukuya kwami esiphambanweni. Naba labantwana, Heavenly Father, sibayaleza ezandleni zakho. Sibonga ukuthi uSathane obebajaha unqotshiwe egameni lika Jesu Kristu. Sibonga ukuthi inkemba ebibekelwe bona yaphukile egameni lika Jesu Kristu. Maqine njengenhlavu yeso lakho. Siyabonga, Heavenly Father, ukuthi amagama abo ayabhalwa encwadini yokuphila. Thixo wethu namandla wonke, ziyovula incwadi, yovula nencwadi yokuphila. Sibonga ukuthi amagama abo ayobe khona. Maqine kungalahleki noyedwa esandleni sakho ngegama lika Jesu Kristu umNazaretha ongcwele. Zonke izinto ebehlukumeza impilo yabo kusukela namhlanje zinqotshiwe, ziphansi kweenyawo zabo. Banikeza ukuphila okusha, ubanikeza ingoma entsha. Baba wethu namandla, ukulibonga igama lakho. Siyabonga ukuthi akukho noyedwa phakathi kwabo ozobuyela emuva. Bazogijima kule marathon ngokubekezela maze bayoyishaya intambo. Siyabonga ngale mphefumulo, siyinikela kuwe, Heavenly Father, egameni elingaphezulu kwamagama wonke. Sibonga Baba wethu ongcwele ukuthi bangoRebecca, Thixo wethu namandla, Eliyazare, Baba wethu namandla wonke, ngokuthunywa kwakhe uAbrahama. Oh haleluya, masinyane bazombona uIsaac wabo, umyeni wabo. Siyabonga, Heavenly Father. Take all your glory in Jesus' mighty name, amen. Hallelujah. Mbonge uJehova, mphefumulo wami. Konke kuphakathi kwami akulibonge igama lakhe elingcwele. Uyakhohlwa ama-benefits, imisebenzi yakhe emihle. Okokuqala, uthethelela izono. Busisiwe indoda ezono zayo zixolelwe, uNkulunkulu angasayibalela iziphambeko. Nibusisiwe, bantwana bami. Ebese eqhubeka uDavid athi aphilise zonke izifo. La ey'fweni sekuhlangene ney'nkinga ezithile ezingasezona nezifo. Ezinye indawo okuhlala ayikho, imisebenzi ayikho, izidingo usela emhlabeni. God has provided you all things pertaining to life, izifo lezo ke ney'nkinga zonke zala emhlabeni, and godliness, okwasezulwini ke, lempilo yangale ezulwini oyithole eqala before ukulungisa indaba yakho usemhlabeni, mntana. So uNkulunkulu afuna unidedela engaqedile. Izono zenu zithathelelwe. Thathani uhlaka lwenu lolo kade lunithwele, nolithathe nolibambe kanje. The yoke is destroyed and the burden is removed. Sondela, sondela, sondela. I must spend time with you. Sondela, uzonibeka izandla, uNkulunkulu angene kwi-second phase eqondene nokuphila kwenu nisesemhlabeni. Inkinga emzimbeni, izifo, yini no, imali azikho, imisebenzi ayikho, kungena kule second phase ke manje. Inyembezi ziyasulwa, uma khona isifo siyahamba, ma ukusebenza kungekho, uNkulunkulu uthumela ingilosi yolanda umsebenzi wakho. Nyembezi zakho ziyasulwa, sisi. Your life is never the same. Uyakhululwa esandleni sikaFaro, uyakhululwa ebugqilini, uyakhululwa ey'ntweni ey'qalekisweni zemndeni. Okudala konke sekudlulile, in the name of Jesus. Hallelujah. Qedela umsebenzi uNkulunkulu.